Hey yo, what up good people? It's your boy Sfiso Akamahai, the original superstar. Ngibuyile namhlanje ngibuye kanzima, ngibuye no SMTV Plus. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Lena is uhlelo leli sobe interview khona abantu abenza izinto interesting such as arts, business, noma yini nje mfethu engajwayelekile noma ongajwayele ukuyizwa. As interview ama-celebrities, as interview abantu abadumile, as interview abantu aba-general, onokuhlangana nabo emgwaqeni uhamba, kodwa abanezinto eziningi ongayifunda. Njenganamhlanje, ngiphethe Ndumiso. Sazokhuluma sizoku-unpack Ndumiso, ngithanda ngumbona lapha ku-TV, ku-Zalo, kodwa ngicela ungakhulumi kakhulu ngoba ngizothi ngisho igama, kanti ngiyalibheda noma ngisho isibongo, ngisho into wrong, ngimkhathi namadlozi. Sacela ukuthi azisule yena, bayagubani. No mfethu igama Ndumiso wakadlamini kodwa la kakhulu ke kwamashu noma kajela umuntu ekhulele khona eDladleni bathi ngodumi uyabona ke sonke lalela yazi mina ndiphi lento umuntu ngikwazi ukumuza uthi oh lo methi Ndumiso ongazele sike wakhula naye yabo methi Duma ayewasendabukweni ke lo wazi mina mbriyo emdansweni yonke indawo bese kuba yabo bese kuba khona leli lasekerke lokuthiwa hey mfundisi yabo so Ndumiso wakadlamini ngikhulele la kwamashu ngadansa la kwamashu you know impilo nje iyenzeka ngoba mina nawe sike sahlangana phambilini wangitshela ukuthi wakwafunda nosisi bami bona bakhulele la kamashu bafunda la kamashu so nawe primary high school konke ukwenzelela kwamashu mfethu lalela kahle ngiqale esikoleni ekuthiwa 16 ithanda ukuhle igama laso ngasuka khona ngayemukelani usuke expose ebantwini baka L abaka H abaka G abaka J ngasuka ngaya ka L ngaye Ntuzuma ebhekisisa kabuya ngeziqabaza ukuthi somashu nje wonke uphethe khuleka chaya sila eSport Center namhlanje la esirecordela khona le episode sikwi center yakwamashu so wena nje mhlaba wami wonke lo mfethu uphethe khona mangingabuza ukuthi Ndumiso ekhaya ukhule kwi foundation enjani mhlambe ukhule nomama nobaba unabo yini ama siblings obhuti osisi how was your upbringing usakhulu useyingane kwaze walidela to high school waze waqeda isikole mfethu I must say I'm very fortunate ngikhule ekhaya nobaba nomama unfortunately sikhule sinosisi oyedwa emdala otherwise ekhaya abafana sodwa kodwa lokho kwasiza ngoba ngikwazi ukupheka ngikwazi ayikho into esingakwazi ukuyenza sonke so ke lokho kungisizile njengomuntu uku-understand impilo ka-out understand impilo yentwana nokuba ihotmane nokuba idayima yonke leyo nto mfowethu ifamily ingifundisa ukuthi at the end of the day fanele ukhulu ube nomuzi wakho ube nezingane zakho ushade ube right ube nama values njengomuntu exactly yabo njengoba ngidansisa nje mfethu uthi mawudansisa abafana namantombazane uyambona umuntu I can pick up ukuthi lo where is he coming from ukhuliswa ugogo noma ukhule ko-ankeli bemhlupha noma ukhuliswa yi-oledi lo iy'ngane ayifani ne-behavior yazo nangendlela ekhuluma ngayo uyabona ukuthi lo uyabo kanti-ke mase sifikile emdansweni siyakwazi ukuqoqa lokho sifake senhlonipho nesediscipline mavele wafaka yona vele bengifuna sikhulume ngayo ukuthi uze ukudansa yazi njalo ubhuti ngathi ngibuka i-TV lapha ekhaya ngithi hayibo Ndumiso phela lo yana nonkunzi mana-ke singakayi-ke lapho yes so njengoba uzibuthene ekhaya nikhule unosisi yedwa so wase after high school wenzani wangena straight into dancing mfethu waqale wenza ezinye izinto le passion le dancing wayidiscover nini listen iqale kanje kunomunye usisi okwakuthiwa uSnuthu wakamahlase benogogo may her soul rest in peace ngalala ngokuthula yes so baby ubehlale kwa-YWCA kwakudanswa ko-ballroom uyangibona ngiyadlala wena kusasa ugeze bemuhlisa emdansweni kathi ngeke ngiyenze leyo kanjalo ngisadlala ibhola uyakusukela nje dlala ibhola ngakusasa abadlali bathi hey geza wena so I think I was 12-13 ngageza bangilinda ngahamba lapho mangifike kuyadanswa kubanjene kudlala umculo engingawazi that was so soothing ngibuka abantu babambene kamnandi nje ungathi abalwi kucomfort kunaleyo tranquility ukuthi hayibo abantu abaphila kule mhlaba angiyazi phela lento ikwamashu ugesi awukho kwakusabazwa ngoparafini ngiyacabanga ngikhathi zakudala kubandlululo nani exactly zonke lezo engayibuka lento ngayithanda ngaqala kanjalo ke ngalokhu ngiya ke umdansi bafethu into emnandi ngawo
very addictive wonqala ngeke uzoyekela njengoba usodlala ibhola so if mhlawumbe ngicabanga ulako 15 16 17 ngeminyaka age group mase khona sizonikeza umuntu isithombe ukuthi mhlawumbe no ibhola mina ngangidlalela under 12 udanse ngaqala ngino 12 13 awu kanti very early mfethu very early so ke njoba ngawuqala early wangena at 14 15 ngihlangana nobuhle osesibakho noThami ka early ngase ngifundisa at 14 ngase ngifundisa ukudansa at 14 years kanti hayi ukuthi ufunda nabo ufundisa bona imina mangengeza imina ebafundisa at 14 years wow yazi actually ke lokho yeah I think ethinye sezipho uNkulunkulu umuntu angipha sona ukuthi ngaso sengifike ngafundisa onkonsi ngaso kwagcina sekuthiwa hayi mfethu usalisongena udansa ngangena so into engathi isipho. So from dancing una 12 fast forward to usudanse onkunzi manje kuzalo SABC South African Broadcasting Commission what how was the journey uzufike ku SABC? In fact I must say be true to yourself. Abantu bayajwayela ukuthi uma sekhona into abayazi kangcono kunabanye abantu bangayishare. So mina into ama gatekeeper exactly mina into engiyenzayo if njengamanje ngiyadansa imidanso international guess what ngilanda abantu abangakaze badanse ngiyabafundisa ngiyabadansisa from the scratch exactly ngifundisa ama beginners ballroom Latin American ngenza ama challenges ngenzisa yonke into you know why the most yenza into sibaningi ngiyasithanda mfowethu isiZulu esithi ukhunula ulodwa ungaliphula kodwa inyanda uthatha inkuni ezu3 ibhaki ngeke uzoyiphula ngeke ziba namandla so ke the more ngifunda neminye imidanso ngikhula ngiba expose kumanye ama platform hayi mina ngedwa nalabantu engibafundisayo so labantu engibatrainayo uma kuvela amathuba ngithi omunye wazana nomuntu olapha bese kuthiwa kudingeka umuntu ozofundisa ukudansa bazobiza abantu. Mana akusakhuluma ngokufundisa ukudansa. How did you get this opportunity yokuthi uzogcinise uzalo? Who approached you? Did you go to them and audition? Noma someone wakufonela wakutshela ukuthi hey bro, I know your skill. We need your skill on TV now. Exactly. That's exactly what happened. Kunosisi ekuthiwa uZonke Nzimande. So uka ballroom in Latin American. Okay. So la ngangidansa khona from your school. Yes. So ngamuva sengidansisa uSBK, usalsa, bachata and kizomba ama international dance. So ngame introduce kuleyo mdanso ngamfundisa. Hayi wavele wasangana. Angithena uconnected kakhulu. Usendaweni ephezulu. So usendaweni futhi esikoleni befundisa art. Kwathiwa kufanele ayofundisa kuzalo bama approach. So uma bema-approacha wavele wa-approacha mina wathi hayi mfethu ngeke angikwazi ukufundisa onkonzi ngedwa ngidinga umuntu more stronger kulo mdanso wena owamplaga exactly kanjalo nje mfethu easy like that. Okay, please take me through your first day ufika on set training yaqala uyafika awubazi o casting coordinator tabanga nombuse kwahlangana naye. How was that feeling nje mfethu ukuthi ususe green room niya train nabo uyamfundisa naye uthatha ama notes akho akunjani lo? It's always humbling mfethu mawuzohlangana ne-actor njengoba ngikhuluma nawe you know uyahlangana hey mfethu angithi umazi character TV hey the guy is so sweet and humble. Hey mfethu uyaphila lo yamthunzi esabusaya nje mfethu lala lo masoja leli igama lakhe leli kakhulu ngilithandi ke to be honest but nje mfethu uyaphila lo yamthita hey mfethu uvulelekile uxoxa ngayo yonke into. First time ngimbona efike yini njani hey sikhona mfethu hey right hey ngusiba ngumasoja ngithi ngiyakwazi ukuthi hey angena ukuthi ngumasoja you know and it's so humble uthi mfethu ngicocela usuku lumi kanjani sizodansa nini angikho right uyabona very humbled uthanda senze ini nama I told the question back ngathi umuntu wadwa amazi njengoba sikhuluma you know angithi kwakuyena noNdoni ifirst lokhuza ababezoyenza uNdoni edansa somewhere edansisa in fact so uNdoni wezodlala ipart yokuba ucoach
unkunzi ezongena azodansa naye. So ke kwafanele nje leyo understanding ngiyenze leyo nto ibe real with umdanso, yabo. So nje mfethu it was so sweet lapha kuTV ngathi wena wabo number 1 wamroba lalela ufundisa umuntu ujiye futhi uyokhompyutha lalela phela abantu sebelazi manje ukuthi mina wayemfundisa vese backstage, but empeleni kwakufanele awine ubonakala ukuthi umdanso into efundekayo futhi umfundisi